ngezwi lomfundisi uthi ubaba umfundisi siqhubeke lokuvula lo msebenzi kaNkuluNkulu siyovula ngesidabelo sika 136 Inkosi ubusisa kuphakama kwabayingcwele. Mina ngabizwa izwi lakho ngasuka awulandila ngashiya
Nkosi. Njengamanje ke sekuyiyo lo ndaba. Wafa. Sobona bani inkunzi la indlela. Khona abangaphesheya, khona abaseceleni, khona abaphakathi nendawo sobona ukuthi kodwa ekugcineni ubani inkunzi la indlela. Amen. Nali impondo lakakhubisa ngazi ngifuna ukuthini la eceleni kwami. Kodwa abantazaretha ingcwele lo muzi sowakha ngenkani. Lo sowakha manazaretha ingcwele sifisa ukuthi ngonyaka ozayo sithi uma sibuya sibuye izindlene ngiserufiwe la. Ikhona insizwa sizofika nayo la uma sekudlulele izinsuku. Khona indlu engifuna ukuthi la siyithathe sisebenze ngaphandle kokulekelelwa amaNazaretha. Angabi khona nayo la. Kodwa laba bala ekhaya boyibona ngalelo la. Iba nje ukuthi lapha ezweni lakithi kuze uJehova cishe usomemeza nje ngakeze umhambela phambili. Kodwa yesabatha elizayo sobe sisabatha nawo uJehova ezweni lakithi. Iye yathi ifike lapha kimi ekhaya yathi angabe ngizoxolisa ke ukuthi angihambi ukuya lapho kodwa sekhona bhuti kodwa uzungikhonzele kubantu bakhona ukuthi sizofika nawe sizobona ukuthi yipi indlu engizoyithatha ngedwa ngiyirufe ngedwa. Amen. Ngimtshelela uzungu ukuthi uma sesithe sawenza umsebenzi kaShembe sizowenza. Sifuna uma sibuya la uma sebenikwe ithuba balelizwe bethi naba abavangeli bafika kulelizwe nezinsizwa namakhosikazi aseNazaretha nentombi baba bakwakhela umuzi nawo. Kodwa sengishilo ke ngiyinsizwa yale mnambithe esitezi imzomusha. Amen. Angwena ngikubisa. Phela ngakithi kuhlalwe intezi uJehova. Nalaka yakhona la kakhona sobegibele phezulu esitezi nibuke kanje. Phezulu entabazwe lofike nifice thina. Nanga umkhokheli bayakha lapha entabazwe nentombi zentethelelo bakhe ipulpit kaBaba. Zonke intombi zomhlaba zihola umkhokheli uMamwelase zilapha kithi entabazwe. Sikhanda ipulpit ngapha lensizwe engiyishoyo ibhizi naye yenza okunye lapha ngaphakathi emzini wenkosi. Akudlalo lapha ngakithi kuyasetshenzwa abantu balelizwe. Sukumani kuyasetshenzwa impela. Onenkomo dayisa inkomo manje. Onenkuku dayisa inkuku onamaxhama amabili dayisa elilodwa. Onamabhesha amabili dayisa elilodwa. Onemnqwazi emithathe dayisa owodwa. Ngoba ngonyaka ozayo sifuna ukuthi lo muzi ngonyaka ozobe usuphelile. Amen. Zongo November kumele sibuye la ngonyaka ozayo sesizoshanela. Ngonyaka ozayo khuluma into ebendala. Siyabonga. Nangikhubisa thini kubisa uphethe nemampondweni. Yiphi insizwe oyiphethe? John. Ayikhatha manje. Kungcothi ngiphathe umka Mabiyela namhlanje. Nkosikazi kaMfowethu. Semthethweni kwakuthiwa ngimngene. Uyena ke ngihamba naye. Njengozungu naye wangena abakubo. Hayi. Ikhona indaba la. Bengidlala mangikhume yongena ningacimbi bafana. Usazosetshenzwa kanje ibhobho bakwenzeka iphutha kukhulu iphutha. Xolisa nkosana. Cha banazetha amahle onyazi lwezulu. Akakhulumi ngenkani nakwanene lo mvangeli. Ikhonto efanele sibuye silungise esontweni manaze kuba sisekukholweni. Khona inkani yokukholwa manazethi khona inkani yokujulukela unyazi lwezulu. Amen. Ileyo nkani le esiphethe inhlobo ezinhle enkosini. Yokuthanda uShembe. Yokuthi ngoShembe kuzokwenzeka. Cha ngokwakanene nje hayi kakhohlwe. Yazenze lutho. Kodwa ngeyonyazi inkani kuzoba njalo. Uzosetshenzwa umsebenzi kaShembe. Hayi uzosetshenzwa njobe seshilo babunene nami ngufakazi lensizwe yakithi la khuma kodwa hayi kahle hle. Ikhona mina yakithi la umfoka umthethwa emthonjeni okuphila ngihamba nayo. Angikhulumi ngesazofika.
iphike leyo sibona ethi khona la faka imali khona uzoyibona sizwa kanani la izela faka imali khona uzoyibona sizwa kanani la izela ngikhuluma mina ngezobona namhlanje ukuthi kwenziwane emazimeleni kodwa ushemba unyazi lwezulu angasilahla ushemba wakithi abuyisele embhobho ikhale hayi ayibuyisa imbhobho ikhale ayekho into ezakwenziwa la maNazaretha amahle enkosini uthi ubabunene ekseni kushayiwe la kwahlanjulwa bekuhlanjulwa ngo100 rand kuningi phela nathi esikonayo besihlambulwa ngo100 rand o100 angazi noma bayizwa into abantu abayingcwele le sithe mase siqedile angikaze mina ngibone kushaya uthando lethempeli sithe mase siqedile kwase kuhlukaniswa igcawu ngoba phela imigidi nezigcawu zayo angithi njalo kwahlukanisa igcawu uyabona nje la kuhlezi khona amakhosazane azothi ukuhlehla amakhosa athi ukuhlehla phela anothatha umfoka athi ukuhlehla amakhosazane Ngixolisile nje leyo ndaba iyangeno. Ngixolisile leyo ndaba. Isibuyile ingilosi kulungileke abangenwe amen. Ngiyadlala bo. Lapha yana odade bethu bazohlehla ihlobo ezinje siqhube izinkonzo yasekuseni bahlehle abakade besebenza umsebenzi abavesele basukume manje akade besebenza umsebenzi uma bame lapha bahlehle lapha bahlale ngaphansi kweshet bahlehle bathe bafuna indawo enkulu la no baba bavangeli ngokudlule ngiyabakhumbuzisa sihlezi lapha ya sonke sibuka lezansi indaba yayila kumfundisi kuba indaba nje yayila sizohlehla sonke bavangeli besonto sihlale lapha sonke sikele sibheke lezansi le ndawo oma bafuna indawo enkulu maphethele phela enkulu indawo ngoba uthe unene zimbelwe insele namhlanje kodwa ukubekiwa ngokwami ngabe laba kade bephethe umsebenzi oma bayasuma bayilapha manje uzeyihlehla intombi zithi
Ngiyayikhetha inkosi enkulu yasePhalamende. Ngibingelela unyazi lwezulu. Ngibingelela namakhosi wonke, abafundisi, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli nebandla lonke likaJehova. Ngiyazibongela ke uNkulunkulu. Ngixolisa ungafika ekseni, ngiqale ngabamba inkonzo ePort Epstein. Ngase ngiphuthuma ukuthi angifike lapha. Ngizibongela kakhulu ubongela nomndeni wami lelethulini lomhlaba ukuthi njoba ngiphakathi kwenu bangcwele. Indaba enkulu kakhulu namhlanje ngoba sonqonqoza sovula izulu. Kufanele ke sinako sikunikele kuShembe. uShembe mina ngufakazi ke bangcwele kawadla amandla umuntu. Omvangeli namba bengakutshela makhona enkwenzile uShembe khona kwenza. Amen. Ngakho ke umuntu ayikhuthuze ungawusoli umnikelo wakho ukhiphe ngenhliziyo emhlophe. Uma wenze njalo uShembe akakazazi amandla umuntu. Ngiyakhumbula nje ngomunye unyaka wangibiza esemthwalume. Wathumela umfundisi uMvumbu ukuthi angimbize, akangibize. Wathi mefika uShembe unyazi. Lathi Mthethwa ulakhile ithempele ngithe lakhe ngathi baba. Wathi ulakhile ipulpit engithe lakhe ngathi baba. Wathi uyakhila indlela lade ngithe yakhe ngathi baba. Wathi wayikhipha imbuzi mhla kwakufika ilade engangithe ikhiphe ngathi baba. Wathi usayikhipha nje inkomo njalo mengifika njoba athi njalo mengifika emthwalumbo okhipha inkomo ngathi baba. Zonke lezi zinto engibuza zona akakaza ngitshele ngomlomo. Ngizama ucacisa indaba kaShembe ukuthi into kangakanani. Kodwa ngalelo langa wafike wangibuza zonke lezo zinto. Ila ngibusisa khona ka6 mhla engibusisa lapho. Nasezivele kwaphinda kwaba kanjalo waphindwa ngibusisa ka6 ezivele. Angixoshike kodwa ngizama ucacisa ukuthi lokho esikwenzayo ungabheki umuntu osuke unikela phambi kwakhe. Ungabheki ukuthi lo msebenzi uphethwe ubani. Bheka mina nje ukuthi ngisuka kude kangakanani. Zolo lokhu besila elokhuzeni. Ubla lethemple besikilwa lempangeni. Kwesaka enkululekweni. Ngasuka le ngafika nganikela lapha. Ngathi ngathi ku 29000 mengicabanga. Kodwa ngaphindela emuva ngathola umsebenzi koBhulu. Namanje khona umsebenzi engiqalile ngawo lo mnikelo. uShembe wahamba ngingakafika ekhaya wofika kudadewethu. Wathi vuka wayesehlala ngaphesheya kwaSofa. Wathi namhlanje ngilethe izibusiso zala ekhaya. Wayesemnika izibusiso. Kade mina nginikela la. Kodwa uShembe wagijima ngakafika ekhaya. Wahamba watshela udadewethu ukuthi ulethe izibusiso njoba mina ade nginikela la. Kunjalo ke nokuthi kuyalindwa kungathi lobunikele namhlanje ubusubheka ukuthi kusasa uzavuka usumlungu. Akunjalo bangcwele. Noma uphethe u10 umnikelo loyo ulingana nemillion uma inhliziyo yakho ivumile. Ungathi mawubona umuntu ukenikela ngo5000 wena uphethe u100 musu uyibona ungeyilutho. Unikele nje ngonako okusuka enhliziyweni yakho ayibonge inkosi. Ngizoxawula ke ngabambezela ubazalwane nami ngizoqala ngixawule ngo1.1850 kuphela ngoba ngizoyithola kuyaxawula. Amen. Qala ngiqhawule ngawo ke. Sobona ngokuhamba kwesikhathi ukuthi kwenzakalani. Ngiyabonga. Ziphi insizwa zalelizwe nanti impondo liyabingelela. Wena iphile kakhuluma ngayo. Ziphi insizwa zalelizwe. Ziphi insizwa zalelizwe. Nanti insizwa semapondweni ithi yabingelela. Ziphi zalelizwe. Hayo vele la manje. Hayi, we must change. Afisa la insizwa. We must change. Iwa khona. Kukude. Sathi ziphi? Siyabinga. When I
mawuthula lungena kuwe ngaphakathi olikhishwa abantu asixoxe indaba lethempelini manazatsha into esixoxa sixoxa noShembe sixoxa ngeenhliziyo zethu sixoxela unyazi lwezulu inkinga esize nazo phathwa lomuzi sixoxela unyazi lwezulu namadimoni ukuthi awanqobe njengoba eshila umvangeli ngenyanga ezayo hayi ayisithele le yandufa ayisithele makhosazana onyazi lwezulu
sifaka ophelepele, sifaka ophelepele ekhanda. Sifaka ophelepele ekhanda okuzinsizi zomuntu nomuntu. Siyatshala, siyavuna khona la kulomsebenzi kaNkuluNkulu. Nkosikazi yezulu uma sila senza lo msebenzi omkhulu kangaka, uyatshala at the same time futhi uzothi ufike ekhaya sekukhona sekukhona. Siyakhuleka makhosikazi ezulu ukuthi sonke sizendlale sizeneke kumsindisi ngoba usizi lomuntu nomuntu laziwa uwe. Khona kuzomanyeza umvangeli noma umphathi wohlelo kodwa lokhu okusenhlizweni angeze ukumemeza lokho okusenhlizweni yakho okuyikhona khona ingakho sithi sizovuna ophelepele ngoba khona le ndaba lesenhlizweni yakho ukhona lento sisekudla ubusuku nemini ongeke ukwazi ukutshela omunye umuntu. Kodwa uNkulunkulu ukhona enhlizweni yakho usuke ekulalela. Mase kulomsebenzi mhlambe lokuvuna lokhu lophelepele uzovuna la mhlambe uzovuneka la emzini wasensimbini. Amen. Sonke kasihlanganeni siyenze lo msebenzi wethu sizohamba sonke uma sivuna senza lo msebenzi owenziwe ngabantwana njengoba bekanje ekhanda sonke siyafaka siyavuna sihloma ophelepele siyababake manje asangene ngoba sesinoNkulunkulu sesinonyazi lwezulu. Kuzwakala kahle amantombazana amahle. Amen. Manje futhi inkinga obaba lokhu bese sabisa ngalabo 20 rand babo besifaka inyoka siyazi ukuthi thina singenele emakhosikazi ezulu. Okungenjalo sizoswala.